Ngiyababingelela abazalwane abangabantu abasha egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Namhlanje nake zingane zami ngifisa ke sibuke imfihlakalo kaGood Friday. Imfihlakalo kaGood Friday. Kujwayelekile ke nje ke njengoba sisemhlabeni ukuthi leli holide ligujwa yiwo wonke umuntu nje othandayo, nasemsebenzini abasebenzayo iningi labo ayiliyi ngenxa yokuthi kunalolu suku olubizwa kuthiwa uGood Friday. So ke namhlanje ngifisa ke siyibukeke imfihlakalo yalolu suku olubizwa kuthiwa it's a Good Friday. Kukhona ke umhlabeleli othi baningi abakholwayo kodwa abayazi imfihlakalo yezulu. So ke kukhona ke nako lokho ukuthi izinto zigcine sezenziwa nje ngokwejwayela, siya egudini kodwa imfihlakalo yangempela yalo good abaya kuwo abanye babo abawazi. Ngakho-ke lento ke ngifisa kuyikhuluma kini kakhulukazi nina abantu abasha ukuze nizothi nenza izinto zikaNkulunkulu nipractice izinto ezipracticewa kwaChristianity, nibe nento ephelele engqondweni yenu yokuthi why do we do it? Okay. Kuze kukhona ke izwi kaNkulunkulu elithi abantu babhujiswa nawo ukuswela ulwazi. So ke kudingeka ke ube umKristu omncane osemusha well informed. Yonke into oyenzayo ube nesizathu ongasimela usifele uma ngabe ungumKristu. Ngizocela ke ingane zami ke nithathe amapeni enu nibhale ama scriptures alandelayo ngaphambi kokuba siqhubeke. Isaiah chapter 33 ufunde uverse 17 kuya ku24. Bese kuphinda kuba Isaiah 53 ufunde uverse 10 uye kuverse 12. Bese ufunda futhi uJohn chapter 12 uverse 27 uye ku33. Okay. Ngizobheka nje lapha ya chapter 53 kuIsaiah. Siqale ke kuverse 10 siye kuverse 12. Uthi ke the Lord says, "It was my will that he should suffer. His death was a sacrifice to bring forgiveness. And so he will see his descendants. He will live a long life. And through him, my purpose will succeed. After a life of suffering, he will again have joy. He will know that he did not suffer in vain. My devoted servant, with whom I am pleased, will bear the punishment of many, and for his sake I will forgive them." Underline. And for his sake I will forgive them. And so I will give him a place of honor, a place among the great and powerful. He willingly gave his life and shed the fate of evil men. He took the place of many sinners and prayed that they might be forgiven. Asimphinde verse 12. And so I will give him a place of honor, a place among the great and powerful. He willingly gave his life and shed the fate of evil men. He took the place
of many sinners and prayed that they might be forgiven. Okay. So uma ngabe sibuka ke lapha ya esiphambanweni kukhona lapho uJesu akhuluma khona wathi baba bathethelele ngokuba abayazi into abayenzayo. That is uline wokugcina lapha ya ku-Isaiah 53 verse 12. So ngifuna ke manje ke sihlele sizoba ne-understanding ephelele ukuthi kwenze njani kuze kufike kuso sonke lesi simo na. Right. uJesu ke zingane zami weza emhlabeni embethe inyama, wazalwa ngokwenyama, wakhula, wahamba emhlabeni, izwe limbona njengomuntu wenyama. Ababekhona nje lapho babebona nje umfana kaMaria nje. uJesu ke bantakwethu akayona inyama. uJesu ungumoya, uyizwi likaNkulunkulu kodwa elinjani elembethe inyama. Isizathu sokwembatha inyama yingoba wayezobuyisela umuntu osehlukene noNkulunkulu ozoya ekubhujisweni kwaphakade. Inyama phela angithi ibuswa isono, elithi izwi likaNkulunkulu inkokhelo yesono ngokufa. Bonke abantu babezokufa ngenxa yesono. Bonke abantu bonile basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu. So ngenxa yokuthi bonke abantu bonile basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu, ingakho injongo kaJesu kwakuzosindisa abantu ezonweni zabo lezi ezizobakhokhela ngokuba bafe ingunaphakade. Njoba izwi kaNkulunkulu lisho ukuthi inkokhelo yesono ingukufa. So ke uJesu wayibuka lento ukuthi kodwa labantu bakababa abaningi kangaka abazoze bafe ingunaphakade ngenxa nje yesono, hayi wabuka ukuthi hayi angimane ngiyolihlawula icala labo. Njengoba esho lapha uverse 12 waka Isaiah 53 uthini? He took the place of many sinners and prayed that they might be forgiven. So ke uma ke eseya esiphambanweni wayeyokhumula inyama lena ebuswa isono. Ingakho izwi kaNkulunkulu lithi bonke abamamukelayo baphiwa amandla ukuba bathiwe bangabantwana bakaNkulunkulu. Ekufeni kwakheke kwakwenzeka uguquko kumuntu omemukelile ephuma enyameni eya empilweni yokomoya. Kona-ke lokho-ke manje ukuthi kune-transition yomuntu owemukela uJesu usuka empilweni yenyama aye empilweni yokukamoya. Kuyimfihlakalo kona lokho ngoba abantu bathe ngithi naku sihamba nabo phezu kwenhlabathi nje, awangithi naku singena nabetolo nje, naku sigibela nabo amatekisi. Kodwa manje kunomehluko phakathi komuntu owemukele uJesu ngoba usuke engasaphili enyameni, usuke engasabuswa inyama, kodwa impilo yakhe suke sekuyimpilo yokamoya under the control of the Holy Spirit. So ke uma engena ethuneni kwakugqitshwa lenyama ebuswa isono. Uma evuka ethuneni wavuka esembethe umzimba kamoya, wazibonakalisa kubafundi bakhe engasesiyena lona abamjwayele. So ke ingako abantu bebahluleke ukunderstanda umuntu owemukele uJesu ngoba kunezinto okukanye kunesimo abasuke sebesibuka kuye esingafani nesimo abamazi ekuso, nesimo akade phila bembuka esenza nabakhule naye babona ukuthi hayi kuneguquko manje kulo. Isizathu ukuthi
akasabuswa inyama, sekwenzeke le transition eyenzeka kuJesu ukuthi uma ngabe engena ethuneni wayeyoshiya nje inyama ukuze nalaba ababuswa isona, abanenyama ebuswa isono, abaphila emhlabeni, njengoba izinkulunkulu ukuthi bonke abantu banenyama efuna ukubabusa ebuswa isono. uJesu ke uma ngabe engena ethuneni ungenela kona lokho kuyoyishiya bese ephuma esewumoya. Lento ke akusilula ukuyi-understanda, yingakho ngithe kuyimfihlakalo. Akusilula ukuyi-understanda uma ufuna ukusebenzisa ingqondo yakho yenyama okanye uma ufuna ukusebenzisa imfundo yakho ephakeme. Awuzukwazi ukuyi-understanda lento can only be interpreted by the Holy Spirit. Yingakho abafundi bakaJesu babesaba bezivalela ngisho endlini ngesikhathi uJesu esehlaselwe wafa. Kodwa banele behlelwa umoya oyingcwele ngosuku lwePentecost, baqhaqheka, baba nalawa amandla uJesu ayebathembise wona ukuthi umuntu okuKristu uba namandla, athi niyophiwa amandla. So baba namandla manje ongabi nayo ifiye, baba namandla okufeyisa umhlaba lo abawazi ukuthi ugcwele isono, kodwa bakwazi ukuwufeyisa ngoba manje sebedani imizimba yabo sekwenzeke le transition, sekwenzeke lolu guquko. Uma umuntu emukela uJesu usuke ezalwa kabusha, esuka enyameni eya kumoya. Ingqondo yenyama ayikwazi ukumbamba, naye futhi akakwazi ukuyibamba, ibanjwa umoya. Yingakho lemfihlakalo ye-transition, yingakho lemfihlakalo yokuzalwa kabusha uyi-understanda kahle ngomoya oyingcwele nangokukholwa. Izwi kaNkulunkulu ke lithi ukukholwa ukuba nesiqiniseko ngezinto ezibonwayo, asihambi ngokubona kodwa ngokukholwa. So yonke lento engikhuluma ngayo lana idinga ukuthi uyikholwe ngoba vele ngeke ukwazi ukuyibona ndawo. Kodwa umoya oyingcwele okuwe uyayenza ingqondo yakho yenyama ukuthi ithobe, idominate umoya ukuze uzokwazi uku-understanda le transition. So ke ngenxa yokuthi umuntu owemukele uJesu wakholwa leli qiniso lokuthi uJesu wehla waya esiphambanweni, wangena ethuneni, wavuka kwabafileyo. Ingakho ke nomuntu owemukele uJesu uyibambile lento, kuyimfihlakalo kuye ukuthi akasoze afa naphakade. Ingakho ke uJesu uze uthi yena uyindlela neqiniso nokuphila. So uma ngabe ke umuntu esamukele uJesu waba inkosi nomsindisi wakhe, uJesu uphenduka abe indlela. Kukhona izwi kaNkulunkulu elithi izwi lakho Nkosi liyisibane ezinyaweni zami. So ngenxa yokuthi uJesu uyizwi likaNkulunkulu, even inyawo zakhe, inkambo yomuntu owamukele uJesu under icontrol yezwi likaNkulunkulu. Akahambi le ethanda khona, akenzi into athanda ukuyenza, kodwa manje izwi azathi umhlabeleli, izwi lahlaba inhliziyo yami langibonisa ukweduka kwami. So kunezinto oziyekayo, awuziyeki ngoba uthanda ukuziyeka. Izwi likaNkulunkulu liyakuyekisa zona, umoya oyingcwele uyakuyekisa zona ngenxa yokuthi usuke wena usuke ungasaphili enyameni, inyama isuke isingasakudominate. So yingakho ke izwi kaNkulunkulu lithi umuntu owemukela uJesu usedlulile ekufeni, wayesengena kuphi? Ekuphileni.
ukuphila ke lokhu esikuphila la emhlabeni is just temporal. Kuze kukhona izwi elithi Nkosi ngifundisa ukubala insuku zami. So ke uma ngabe uhleli la emhlabeni uyadinga ukuyazi lemfihlakalo yokuthi indaba kaGood Friday is not about ibandla leli okulo, it's not about umfundisi wakho, it's not about amatekisi anithwalayo niye ku-good, it's not about imphako, kodwa it's about i-transition yempilo yakho from ekubeni umuntu wenyama uyoba umuntu kamoya. Uphile emhlabeni kodwa ube unokuphila okuphakade. Amen.